Yibona lento ayenza lana kumesi. Hayi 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 sinowa. Kodwa akefike luna. Kodwa lolo ungambi washaya leli goli. Yabo kodwa hayi. Kodwa lento manje. Hayi lento vele. Vele. Kuya ngokuthi uthanda bani. Hayi bafana bami. Hey bafana. Hey ngiphuma kade ngina usibikela bafana. Hey iyaphila le yansizwa iyaphila. Hayi mfana wami. Yekela ingqondo yakho uzama ungixhasa lo mama wakho ngomlimaza ngomlimaza. Hayi uyangazi nami samuntu namhlanje. Ungamtsheli ke mhlanje. Hey. Fanele ngimtshela manje indaba yentombi lo othe izoza ngizoyibona. Oh, asemhlanje. Ikulunga ngizomkhombisa ngobani. Hayi iba nenkinga-ke la bafana ngifuna ukukhombisa mina ngobani ngizolanda umuntu wami lo ubabayo. Abuye. Akungena malume. Unyakazile. Uyamthemba kodwa lo malume wakho. Hey malume ngiyamthemba phela ngizothini. Hayi angisamthembi nalo malume wakho ndoda. Umvusa vele lo malume wakho. Uzala ndawonye nomama. Oh. Wakwafika la akakhumbula sana 3 months. Kwakunjani la? Kwakunomcimbi la ekhaya? Eh wamncane xa sasebancane sino 3 months. Kunomcimbi la. Ngathi ngiyamkhumbula. Wayishaya izinja nje khulumela. Oh, ngiyambona. Sigaqa yena lapha. Hey no, hey hey hey. Ngiyamkhumbula, angisamboni. Malume! Hey, malume okunuka. Bana basha seniqinile khona endlini yami. Sukani. Hlala malume kwazweni la. Hlala phansi mayithono. Sithuthi zami nomkhuhlane simathatha zami. Ekwento engikhuluma ngayo. Uyishaya intombi egoli. Namanje nami mayithofola. Hayi malume, hayi sengiyavuma. Hayi niyabona nani bashana Hayi, ngiyavuma, ngiyavuma, malume. Yazini bashana. Ake nishayisane ngomoya sinomalumekazweni. Crash. Hayi, hayi, malume, hayi. Akalutho, hayi. Malume. Hayi. Hey, kodwa malume wakho ndoda wahamba nje nentombi before. Hayi, Ngiyaqala ukubona le. Hayi inzima kodwa. Hayi sikwazi, sikazi wenzani lapha. Asazi sona. Dali. Hayi bhuti. Ngizongumsebenzi la. Ah, kodwa my dad we. Thonono wami we kodwa ey kodwa ngiyabonga waye ungisizile ungisizile ey. Bezoyukuba ngami phela abashana. Anayo. Hawu, my dad. Awu ngiyabonga ungisize kakhulu. Ngiyabonga ngiyabonga ngiyabonga. Yini manje le? I-20 rand. Asivumelanga ngale mali thina. Cha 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 phela my dad ngicela we Nkosi yami we phona mntoke we kodwa my dad ngicela uthathe yona lena ngizokhokhela enye mese ngikubona my dad imali ayibona ngoba ngibuyile nje kuDecember la Cha, emakhaya. anginaqiniso nje. Anginaqiniso. Cha mana phela my dad we Nkosi yami we mama we gogo ngiyacela ithathe cha iyona phela le nto bengikuthenge ngayo phela dali hey. Asivumelanga thina ngale mali. Hawu kodwa dali we. Ngeke nje, ngeke, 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 ngeke. Malume bashana nifunani manje lana? Ngiyabona indaba zabashana. Hawu, malume. Lana lana. Kanti usitheni lo? Asesigcini phela isimo sakho malume wakho. Utheni kanti uba useyintombi kamalume? Ngicela u-understand phela ayikho Understand ini ngathi nami ninga-understand lana yini le? Swami uthathe le mali lena ngizokhokhela enye. Kade uchama wena la uthi nemali ebovu, imali ebovu, beka imali ebovu ke le. Oh, hlaba naso. Oh, yebo, yebo, yebo. Yebo, gigi. Hayi. Ewu. Hey, madoda. Ey, hlaba naso. Ey. Mhlawumbe yena ongangisiza ukuthi ngingabe ihlazo kubashana. Hey. Enomntana womuntu la. Engiyomma. Awu eh ntokazi. Kancane ntokazi. Lalela-ke ntokazi, ngifuna usizo lakho. Ngizokukhokhela imali ebomvu, imali eshisiwe. Ngifuna ungisize la. Hene ngifuna ngeke ukwenze lutho okuningi, ngifuna ube intombi yami. Ngifuna ukukhohlisa abashana, abanye abashana bangithathela phansi ngoba ngingenantombi. Ngizokukhokhela phela, ngizokhokha sisi wami, khululeka. Asambe nike. Asiqale sikhulume manje imali. Imali akhululeka, ngizokukhokhela u-400. 400? Khululeka sisi wami. Ngicasuka nje. Ikhona intombi eGoli, ikhona intombi eGoli. Ngabe hlekani.